Izono zethu sikolele ngenje onje ngokubona sisiphathethelela haleluya kulaba basona. Ngiyabonga kakhulu ukukhulela esontweni kwaba namandla kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi konke kuyasebenzelana kube okuhle kulabo ababiziwe ngokwecebo likaNkulunkulu, whether ukuzinyeza, whether i-low self-esteem or whatever yayingibambile lapho. Isiphi isifundo mhlambe onganikeza abafowethu aba same situation? Ngithathe kanje ukuthi lithi lizwi likaNkulunkulu, uNkulunkulu uthando. Yes. Then bese ke uma uthi wena uyangithanda kodwa ungenayo uNkulunkulu then sekunenkinga. Yes. December time funeka hlaba uzokhipha inyama ethize, inyama enkulu athi ayilethe kubantwana bakaCobo. Yes. So ngiqhamuka kuleso simo esinjalo umandla kaNkulunkulu ngoba uma uginqela kuNkulunkulu it is where uthola khona more favors aqhamuka kuNkulunkulu. Akukho la ngayishaya isifuba khona mngani wami ngithi lokhu ingenxa ukuthi mhlawumbe ukushumayela kwami noma ingenxa ukuthi uzalo lwami noma ingenxa ukuthi mina ngitalented. Even umsebenzi wawungeke ungenzele konke lokho. Umsebenzi, can I tell you something? Umsebenzi wangipha ukuthi ngikwazi ukuthenga itekisi. Esibili ngase ngithi ngiyayiceda bese kuzoba imoto. Ngitshela ukuthi namhlanje anginawo nokodwa kwalokho. Uyabona umsebenzi wangenezi zonke lezi zinto azikho kodwa lonke lokho engakunikezwa umusa kaNkulunkulu konke kusekhona. So ngibuka nje kulo 14 years ngibona igrace kaNkulunkulu asiphathe ngayo yilokho leadership. Yes. Umbuzo nje wami wokugcina ngaba ukuthi ngesuku lakho lomshado and then usayikhumbula icukuthwane ezazikhona ama messages mhlambe awashiya mhlambe nengoma ke eyayiculwa ngalelo la ngoba sinale believe ukuthi umhlabelele into yenzeke ngaleyo nyaka lo usawukhumbula yona ngoba namakhasethi mhlambe ayaringa ukuthi kwenzeka lokho kwaphinde kwenzeka lokho. Ubani wakhuluma izwi elithile yilona lelo lizwi lelo elingenza ukuthi la emshadweni noma sizivuka izimo kube kuringa lona ezindlebeni zami? Abe bakhona yini abantu abanjalo? Yes mfethu ngiyabonga ukungikhumbuza lokho. Kulo 14 years ngibonga bonke ababekhona emshadweni abahambela umshado wethu. Ngiyabonga mngani wami. Ngiyabonga bonke ababekhona nababefisa kwabakhona kubavimba lokho kuba positive kwabo kwa-add something kwi-service eyenzeka ngaleso sikhathi. I used to hear even abantwana esikolweni kuthiwa babekhuluma ngakho lokho. Omunye umntwana bathi uma bekhuluma ngey'ndlela zokwenza imali yabo esikoleni waphakamisa isandla babemkhomba wathi uwenza umlindelo wezayo mabethu ukuthi uyithatha mntetesha wathi ayibole ubabuqoka imali ethole ubabuqoka through ukwenza umlindelo. Inhliziyo yami yabamhlungu kodwa ngajabule ukuthi kusho ukuthi abantu babona something engakadekile ifavor kaNkulunkulu.